sugar mama. Yabo. Thana kwami nomama wakhe sizoye khona apha endlini amane ephithizela. Xabana nomama wakhe wayevele wenifuna. Kodwa ke wayifuna mina. Uba wayifuna omunye. Wena noma uyena wayifuna. Hawu ngangifuna wena. Uze baxabane noma wakhe. Mase wamkhipha out uma wakhe. Ake mkhipha njalo. Babebanga wena. Babebanga mina. Awu. Okay. Lele ingane ke lena ke ngiyabona ukuthi hayi vela ngifuna uma wakhe. Yebo. Ufuna umuntu wena ozokusupport. Nje ozongisupport uzongenzela yonke into. Ekuhambeni kwesikhathi wasweleka. Ekutholeni kwakhe wangitshela ukuthi lo muzi lo sesikhona mina la. Watshela wena. Watshela mina because ahlala soba u2. Kanjani ngashadile naye? Athi yonke into yakho. Awungendawo apha nje ayithandana nami lo muntu. Alright, ayiqhubeka bafu. Yebo. Womncwabo uzofika uyokhala first day ayifika ngimina ngifuna inatsika into zabo ngokwama kubuyele kwami ola lo ngibeke process seyifike ethi kwakhe la akhona something efire lana ikulungisa bala endlini yimina akekho uzofika manje sengiphathela ama bounce ethi kwakhe la kanjani lokho khona uthi akayithola la kwami la imanga mfethu. Okay ngiya understand ukuthi kwakho and futhi yonke into oyishoyo bafo mina ngiyayihlonipha ngiya understand. Ngicela ukubuza ke mfethu ukuthi yini ephathekayo nayo eprovayo ukuthi kwakho la. Hayi ke ngoba kuhlala mina makufe something ilungiswa ndimi. Uyasibona ukuthi uhlaya kanjani? Cha. Uyahlaya. Cha kusokuhlaya nguphambene apha enhloko wena. Iphi proof ukuthi yonke into la kwakuphela nishadile noma? Iproof ndimi. Boyfriend. Hlala mina apha endlini. So njengoba umaye sengasekho ucaca ukuthi hamba ngoba ngasekho umuntu obuhleli ngenxa yakhe. Uhambe. Wemfethu imali yerent ithathwa yimina. Ngumasteli yonke into yenza. Yonke into yakhe. Udla ngisho imali ama rent. Uzofuna baby ngeke uyithole yami. Wemfethu okay. Mina wena mfethu angilwi nawe. Kahle kahle wena ungijwayela kahle. Ufuna ukuthi mina ngichazeleke, ngiunderstand istory yabo. Futhi wena kahle kahle wena uhleli ngokuthi ubujola noma kana. Yebo, anishadanga. Ayikho into ethi mayefu makasisi wena kumele uthathe over. Mhlambe noma incwajana encane ayishiyile yokuthi phela noma usisi ingane yakhe imifika ukwazi wena ukuyikhomba iproof yokuthi yazi. Ngicela emadlibini ukuthi akamfuni ukumbona apha umntana. Manje ke wathi ukuthi wangicela ngomlomo zange abhale incwadi. Kuba zasivele sihlala soba u2. Okay ke mfethu ngiyakuzwa mina ukuthi uthini. Kodwa inkinga nansi. Umthetho wala eSouth Africa Nanso indaba zemithetho. Imaphela ngilalela cha phela la emhlabeni kusetshenzwa ngomthetho. Mamele bho. Mhlawumbe ikore range. Angithi ukushaya wangibhedela wena. Yabona ukuthi abezulu kanjani. Phambene wena phela enhloko wena. Phambene wena. Wambulala. Indaba mengabe ngasekho ungafuni into zakhe wambulala. Uhlalaphi exesha lonke? Uhlalaphi wena? Uhlalaphi vele sovela lapha. Kunje uwe emaphushweni. Umlomo wena jethi nawe. Awumiyeke mfethu awumiyeke. Awukumthinta. Anginandaba uthi kwakho la. Ukwama apha. Ehene kamthinte phela khonzo. Ngithi kukwama phaka nyambani ke vele ninyambeka lapha. Ngisenizolungisa nje. Lalela la. Ngizolungisa apha. Kodwa manje sengibone ngazi ukuthi wena usubusijwayele kahle. Ngithini? Cha ngendlela owenza ngayo. Anginandaba ukuthi kwakho. Sisi kancane nje. Lalela baba. Angifuni mina ukuthi sixabane. Angithi ngiyachaza ukuthi sizolungisa ngithi mamela pho manje yini lo libele usuku umuntu libele phambene lo ufuna ukuleso sisi phambene mamela sitoka zijoyo yini umlwisa makuukuthi wena lento oyishoyo iyona ngoba exesha lonke beke ngekho uthene ezovela ngoku sethu uzofuna ngokwakhe. Okay mfethu siya understand ukuthi usisi bengekho sonke lesisikhathi you understand kodwa manje into ebhlungu nansi uma kasisi ube nengane yodwa nawe uyayazi. Yazi. Usisi usichazelile ukuthi wena ufike behlala noma wakhe. Kunjalo. Angithi? Sorry ngiyaxolisa ukuphululini. Nayi inkinga la. Into engixawa la endlini ngibona ama-pampers. Yabona ke wena udibana nama-pampers lapha endlini. Necathulo zeingane. Awudibani nto zalapha endlini. Kusho ukuthi une-girlfriend ahlala nawo la emzini kama. Awudibani nto zalapha endlini wena. Ama-pampers awabantu. Phuma apho ke ama-pampers. Mfethu imaki. Yebo futhi.
usuze ucabanga wafika wena ngokuthi kahle kahle ngathini ifana nokuthi isekhweni lakho la wami ayikhweni lalela ngibile ngilalela kunandaba ukuthi kwakho ngizwe ukuthi ngithini mina wena wafika ekhweni uze kumaka sisi kahle kahle fana wathi sithi uze ntombi kwintombi yakho wena wafika kwama ya ngithi mfethu wafike wena wafike wenzani wafike wathi uma ufika la wafika uma wakhe wakwamukela kahle wena wadlula uma wakhe emhlabeni umakasisi wena wasala wayidlini ima wena wafika ekhweni wafike wadla indlu yasekhweni wayiphendule yakho wathi ususuka lapho walanda uma wengane yakho wahlala naye noma intombi yakho le ekumithela ingane kodwa wena owazi ukuthi kwenzakalani ngoba lezi impahla zeingane lezi kuyabonakala ukuthi yabo kuyahlalwa nje la imithengane lalela asinandaba ukuthi kwakho la futhi imali erent uyithatha ngaliphi ngoba kusikikini la wena uyisekhweni la okay no utsisi naye uthi yakhe indlu futhi ndingayifuna and usisi ima yazini ngeke phela udla umuzi womuntu mawusuthi uzofela ukujwayela kabi sokujwayela pho manje ngeke ima lalela la umdala umumgaga understand lento yokuthi nizojwayela kabi abantu nihambe nidla imizi yabantu futhi nje enye into enyanyisayo umuntu wesilisa kumele ngabe uyasebenza wena kodwa into yazi kanjani njengomzwami yehene-ke phela angithi-ke vele into eniyenzayo lento ukuthi nijole nabantu abadala ukuze mase beshonile mase niyagweva nemizi yabo njengoba ugweva nomuzi kama uma phela unengane nayo ingane idleni ingane kanjani wena uhlangana lapho ukuthi ingane ihlala angithi ngize ngihambe emadodeni wakho wena hamba kini-ke ikwami la uyagula wena ngana ngempela ngekhaya imali awuphazamisekile mhlawumbe ekhanda ndiphile isaka nakho phambene apha sho phambene wena uphambene wena ayikho lonto oyixelelayo wemfethu ngoba yazi ukuthi ngithi uthi mina ngiyakufenza mina ngifaka izinto ezincane umuntu uma efente encane sefethe umuntu kodwa endiyichoyo linye ukwama apha kwanje indawo okay ikephi awuzuthola fokon nawo apha lalela mfethu lalela wena niphambanisa futhi lalela mfethu yazi yazi ayikapi angifuni mina ukulwa nawe wena la ikhaya la phathe lamabhangu sorry imqasho yala ikhaya u11 ne11 yami yonke so iroom neroom ikhokha imali yonke leyo mali ithathwa wena akekho umyembe engathatha phandle kwami ikwambela la ngiyazigada nje kalonto imaki wena ngaloko wena uyibona uyindoda indoda kanjalo ngoba bakhona something eziqasheni zami inkinga lalela umuntu oyindoda uba yindoda mina oyenza yonke umuntu oyindoda uba yindoda ngamandla akhe wemfethu amandla amla impumelelo vele lezi ezingafani yebaba amandla wami la wafica into ngayimili la ezimele iziphi into ngoyivusa wena la kukwami la azongitshela wena akusikhona kwakho la qedile ke wena uzongena u-size 10 wena ukho size 10 la okay ko size 10 ayikho inkinga phela ekwami la phuma nina kwami phuma lalela mfethu phuma sicela uthatha into oyithathayo no abantu bephambanisa ukwama phuma sicela uthatha into oyithathayo phumana apha kwama wesisiba asambe beka kanjani ngoba uyaphuma indawo apha yawo uyaza uyaphuma kwama phuma phuma wami hey kwama mama futhi kwama apha ngifuna ngakho la hamba kini nibuza abantu bonke